Bukeli asikubingelele lapho ngasekhaya igama nguthabiswa kacele sisekhona kwiHwayimina ebantwini bebonke kungani okhethile ukuthi ke lobu buhlungu obuzwise mina le sibiza ukuthi ke iHwayimina edition sinomfowethu namhlanje la angisakhumbuli nokuthi bekade ngibhalele nini cishe wayengibhalele ngonyaka ophelile mangingaphosi isibafu ngicale ngonyaka ophelile ukubhala qale ngonyaka ophelile ubani igama lakho mfethu nesibongo ngubhiwa kaMlondo la bengihlala khona bangidume ngesibongo sikhakoba kahle kahle ngwakaXolo vele isibongo ubani wakabani ubhiwa kaMlondo ubhiwa kaMlondo okay kukuphi ekhaya isenkobongo eShaka Scroll kusenkobongo la ngihlala khona umuzi wami futhi kuleyo ndawo futhi eStenga eStenga kaDukuza mhlawumbe wembukeli ngifisa uhlale phansi ulalelisise kahle indaba kaMfowethu ungibhalele ngonyaka ophelile iyaba nokungithinta kakhulu kwasho khona ukuthi ngenxa ukuthi abantu bayabhala abaningi ngathi no man ngeke ngize ngimeqise just like that because nabanye bayaqhamuka nezitori zabe thanda ukuthi zibe inkulu ezifana nesakhe but ngithe kuleli sonto ake ngimnikeze ilokhuzana ake ngimnikeze ithuba azokhuluma la mhlawumbe umphakathi ubone ukuthi ungamcija kuphi usizo uyakwazi nokulithola noma akakhona ukulithola bafo sihlangene namhlanje la esiphi isizathu esikwenza ukuthi sihlangane nawe namhlanje la yini lo ufuna ukusixoxela ngibhala uHwayimina ngezizathu zokuthi ngiboshile icala engalenzanga okuthiwa lenziwa yimina kamngani wami ukuthi ngaqhekeza ngadlengola ingane yakhona ukutshontsha kwakufo nje noma kunye ngasakukhumbuli kahle ukuboshwa kwami emva kwalokho ngithe mangiphuma ngebhaili ngaphinde ngathola ukuhlaseleka futhi emzini wami zinezingane zami omunye wayena 9 omunye wayena 4 sesiba u4 endlini alright which is ngineyintsolo zokuthi khona owangidayisayo owenza into lokuthi izingane zingiqambela amanga because ngangikade ngixabene nentombazane yakhona ngithi ayingikhokhela iglasi yewindi ebila wezingane edlala ibhola the day kade ngikhokhela kulesine ngomgqibelo ngabe kufika mphose sengibopha engibophela icala engalazi so nginaleyo nkinga nje ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi why lokho bekwenze kumina mana ke bafu ufikela amaphoyisa afika afuna wena ne lapho vela una iclue ukuthi ufunelwana anginayo iclue afika silele it's around about 11 ebusuku silele sonke nezingane nje endlini ngangumsebenzini afika kuthatha akubopha angithatha ngabopha akutshela futhi ukuthi uboshelwana angitshela futhi singiboshelane ngaboshwa same time ngafakwa evenini ngathola induku ngashawa ushawelana uyavunyiswa ngahlukunyezwa ngaze ngawuphuma enkantolo ngebhail engayitholayo icala lezela phela nje last month on August icala seliphela ngoba ucomplain esebalekile engasezi kuzo attenda imake okay ubani bafofakela icala intombazane engibophile engisola ukuthi bithunywe uAntwayo which is uAntwayo udade wabo lo wakufakele owakhokha imali yewindi yebo leyo ngane le ethi wayidlwengula uAntwayo lo wayekhokhela iwindi ihlala naye ekhaya elilodwa bahlala ekhaya elilodwa okay ingakanani le ntombazane ethi uyidlwengulile ngathi sina 23 years ngaleso sikhathi emabe ngitshela ecourt hayina 23 years alright ma uya ecaleni kwenzakalani icala ngiliattende inkantolo yazi yadinwa and apha ithi yaliqeda icala because abafuni ukuattenda abafuni ukufika abafiki wali noma sekutrya ukuthi belapha bekhona ke Rustenburg Twist Rustenburg bekwazi ukuthi beye inkantolo zakhona sesebenzisa ama CCTV still abafuni which is wase kungitshela vele ukuthi kuwamanga lento eyenziwe ul-attend kuphi ngili-attenda ngisenkantolo ngiya njalo enkantolo sengithola ukuthi ul-attend ungaphandle noma ungaphakathi ejele ngaphandle ngiphume uhlala isikhathi singakanani ejele ngaphakathi kwaba amasonto amathathu engaphakathi esitokisini ngiboshiwe lathethwa usengaphakathi lathethwa kwakhulunywa ngaphuma ngebhail lathethwa kwaphela unyaka kuphele nje unyaka ngi-attend akekho umuntu okafike noyedwa solo kwaliqala akaze kufike umuntu which is ke futhi
nabasesha inkantolo yaze yathi ngoba kunofakazi abawu5 ama witnesses awu5 akusafiki ngisho noma oyedwa ke akaze kufike ngisho oyedwa kulama witness awu5 engingawazi ama witness Juba kodwa wona awu5 Ima-ke ikhona into obufakazi ngoba phela kuyekiwe kadokotela kuthathwa ingane mhlawumbe iyocheckwa izinto ezikanjalo akaze zenzeke into ezikanjalo zenzeka ngawafona ama-results ngawacela ukuthi ngicela bengicheckele ukuthi ama-results asebuyile ngoba athathe 3 months 6 months kanjalo kodwa ama-results abuyile mebuya ama-results-ke angibangisatshela ukuthi ama-results athini kwathiwa nje kodwa nawe nami ngawabona ngempela ama-results kwathiwa nawe abuyile kodwa ngesisho ukuthi wena silinde ukuthi kufunazwe icala ama-results abuya-ke awacacisi lutho ngoba ngiyafisa ukwazi ukuthi kwenzakalani that's why ngibhalwa mina ukuthi ngibaxolelile ingane ngixolelile ngiyazi ukuthi ekwenzayo nobabwayo futhi ngiyamxolela nabangihlasela futhi ngiyabaxolela ngifisa nje bexolise ukuthi baxolisa ngabakwenzayo because nalo wayekwenza ngokuthi mhlawumbe wenza ngaleso sikhathi engizwisa lobo buhlungu lobo kanti akazi ukuthi lento izohambe hambe ishaye mina ingane zami umndeni wami uma wami waze wagula lapho ma ofanele ukuthi ngishintshe ingane isikole phakathi nonyaka lapho ngaleso sikhathi indaba bashintshelana senayo indawo okuhlala why sihlaseliwe endlini kwaphahlazwa amawindi Sihlaselwa ubani ba? Sihlaselwa abantu engingabazi basemphakathini obvious abantu abasemphakathini ababembalwa ababehlelile lokho because ukuphuma kwami ngihlale ngibuyele emsebenzini angiliqedanga isonto ngoba sengithola ukuhlaselwa ngoba sekufanele sithuthe-ke siyofuna enye indawo yokuqasha which is umuzi engiwuqashile wonke ngikhokhela u2,000 each and every month njengamanje sengidleka imali yalawo 34 to 36,000 unawo kodwa indawo ekuyeyakho kodwa nginayo indawo ekuyeyami awuvumelekile ukuthi yakuyona umthetho noma wena ngokwakho ubona kungakufaka engozini ukuhlala khona umthetho ungivumelile mina ukuthi ngayi kohlala kwami but ngibona kusengozini izingane zami nomndeni wami nami futhi uqobo ukuthi mhlawumbe kusengabe ngiphinde ngihlaseleke which is iqiniso angilazi bunjani ubudlelwane bakho nabantu bakubo kwengane ubaba wengane umngane wami sizwana kabi benizwana bezizwana kakhulu manje asisazwana sixoxi naye akazeza ngiconfess azongibuza nami angaze ngiyekena ngangitshela ukuthi mhlawumbe makwenzekile lokho uyofika kumina athi awubhimi nganami ngizokuthiwa ingane yami yenze kanje angicabange ukuthi ngangena emzini kamngane wami ngoba naye angiboni ukuthi ngangena emzini ngendlela esihlezi mhlawumbe kodwa wena njengomuntu ozaziyo ukuthi awunacala wenza ngalutho ungani bafo ukuthi mhlawumbe kungabe wena ohamba uyekeni uyomchazela ngoba ngazokuthi nawe ulinde wena yes umbuzo ngiyawuthanda lo mbuzo inkinga yami ngoba angiphephile ngathi ngifike sengilindelwe ngendlela ngoba ngendlela ekwenzeka ngayo kwangikhombisa ngokusobala ukuthi la kufanele ukuthi ngibulawe imake ubaba wengane naye we against sonke lesimo noma mhlambe uyacabanga ukuthi naye fanele against ababa wengane angicabanga ukuthi against hayi angicabangi akuyena umuntu onjalo akekho against ngoba lento futhi yenzeke engekho esecamping emsebenzini ayikho into ayaziyo umuntu owazi kahle uyena uanti wengane ojude ingane ukuthi ayikhulume lokho uze ngipanisheke mina which is yena ubabwayo ngiyazi ukuthi akakwazi lapha noma esekwazi mhlawumbe uyasaba ukungitshela ukuthi awusazi iqinisele nje iphi ingane manje ingane bayikhomba ngala ukuthi seGold Rustenburg kwezinye ihlobo zakhona lapha Northwest Rustenburg Johannesburg beyivele ihlala khona noma ihambe emva kwesigameko ingane ihambe emva kwesigameko ihambe isifuneka abaseshi befika phela beyikhumbuza ngama dates ukuthi attend the court shuthi ba end up bethatha isinqumo ukuthi no ayihamba mana uphi antu wengane manje antu wengane uke wabaleka ke nayo antu wengane uke wabaleka Nkosi yami antu wengane waphinde wabuya usebuyile antu wengane ukhona endaweni
ukhona abantu wengane endaweni so kwambona angiyayimbone makuthiwa ngiyemsebenzini makuthiwa kwahlanganwa esitobhini ngendlela kodwa akasayisebenzisile usihamba kanye indlela angisahlangani nhlobo nje manje naye which is kuyangitshela ukuthi i-setup le mana emva kwayo yonke lento kwenzeka kwayo awukaze mhlawumbe uhlangane mhlawumbe ube negama naye no angaze ngihlangana ngithi bengavumelekile ukuthi ngixoxe nabo while bengisa-attend icala nami umthetho wawuthe angingasondeli eduze ko-complainer angibe kude ukuze abaseshi bekwazi ukusebenza bekwazi ukudila necala beqede kungekho umuntu engimsabisile noma engimphazamisile yo but-ke kunayo inamba yengane which is kulama ucingo ayingeni ngizama ukuthi ngifuna ukuthi inamba iyasebenza ngoba khona owangitholela inamba kodwa kababa nginayo-ke inamba which is ubaba mhlawumpe kuyena ongakwazi ukuxhumanisa ngeke angazi ukuthi indoda ngeke angakwazi ukuxhumana nedakazi yakhe ubaba khona ubaba eka anti number nayo eka anti ka anginayo kodwa kababa nginayo ngoba naye omunye futhi umfowabo njengoba belamana obaba laba bakasibiya nginayo futhi engiyasebenza-ke leyo ngoba sengingama-WhatsApp naye ngizama ukuthi lento ngifuna siyixoxe siyiconfess niyiqede nje le ndaba niyikhulume niyiqede wawulalela uWhatsApp wami i-VN emva kwalokho wangaphendula wangabuyela kumina ubaba lo omfowabo kababa wengane ubaba lo mfowabo baba wengane angazama ukuthi ngim-VN ukuthi niyikhulume lento ngifuna sigcine sifikile kuyona siyikhuluma ngoba sisalihlala endaweni eyodwa futhi sikhule ndawonye manje akukwazi ukuba kanje kodwa mina angithi umuntu onobudlelwane naye kakhulu baba wengane straight umuntu onobudlelwane yini namanje futhi ngisenombuzo ofanayo nje ukuthi yini pho ukusabe ukulokhuza ukukhuluma naye straight nje njengomuntu okuyena onobudlelwane naye ukuthi bafu nayi indaba le ndaba yengane yakho bafuna into eyenzeka kahle nansi into eyenzeka ukuthi singaxoxi kwathi ngelanga komgqibelo ngiphuma u2 ngahlana ngambingelela umngane wami wavele wangavuma ayingabona ukuthi ungidinele ngoba kwaba yizo-ke iy'nsuku zami zokuhlaselwa-ke lezo ima-ke lengane le kahle lo anti ocabanga ukuthi uyena owayifaka lo moya wokuthi yenze lento umfowabo ubaba wayo noma umfowabo uma wayo ngingenayo kusho ukuthi umfowabo kababa noma umfowabo kamama kodwa umndeni owodwa nje lo bhuti lo nalengane bebehlala emzini owodwa umuzi la umgwaqo umuzi la njengoba imixhaso yayiboyisondelene uma wayo uma wengane ngathi sewashona kuma wengane dala ngoba nami angimazi ingane bowuvela uyazi le ingane engizaziyo nje abashana nje masihlezi nje masihlalele nje kuvrandi sesi bashana nje basigcekeni kodwa engabajwayeleke nje ubajwayele kahle abashana nje sanibona njani mhlawumbe singabaphathisa idrink masifuna idrink ey'tolo ngoba sihleli nobaba wabo phela unazo izingane nawe bafu nginazo iy'ngane zami zo-6 sezizonke zo-6 masezizonke mhlawumbe ngicabanga ukuthi kumele simfonele ubaba wayo ubona kanjani akunankinga ngicabanga ukuthi kumele simfonele ubaba wayo sibone ukuthi mhlawumbe akukho la esingasizakala khona ngoba le ndaba le ithanda ukuthi ibe serious kakhulu ngokuyibuka kwami siyadinga ukuzwa isayidi lakho baba ukuthi yena mhlawumbe ukupha kwaziyo uyabo cabanga kanjalo angazi okay nayi number ngeke mana-ke uthi ngiqale ngilungisele isimo lesi sazama indlela ukuthi sikwazi ukuthi simfonele ngoba kona manje kusho ukuthi nje ngasekhaya abantu abasakuzwa kahle ngomuntu ongathi angane isigebengu noma angithembekile awuthembekile yabo lapho wena uyazazi ukuthi umsulu ayikho into ebuhlungu nje ukuthi abantu bebuka enye ipicture ongeyona imali mfowethu sizame la okay azo imali le number le ngathi uwayibizi 076 igcina ngo76 4076 okay athi insufficient mana-ke yikho lonto ekhulunywe lena
bona ukuthi akwenzeki kanje aziya Kamarada. Ukimi. Yebo sabona. Uthi kunjani? Ngiyaphila mina wena. Ngiyaphila mina wethu. Ukhuluma noThabiso wakacele. uThabiso wakacele owaseThekwini. Ngisebenza ngaphansi kwe-channel ekuthiwa Uhlanga Media. Igama leshow yethu ibizwa ngokuthi iHwhy Mina. Ngiyaxolisa ukuphazamisa mfethu ngiyazi sonke isikhathi somndeni but nginenkulumo enginayo engifisa ukuyikhuluma nawe angazi mhlawumbe uma ungakwazi ungathi ukuqhela kancane emsindweni isixoxo nje mbijana. Uyivalile. Uzophinda futhi ngemzamo. Beyathi uphuma emsindweni. Yeah. Kabe ngeke sayibamba kasazi. You have reached the mailbox of Ayikanye namba futhi mhlawumbe singazama umunye umuntu nje ngabe uanti ngaba ubani mhlawumbe ngine number kamfowabo la. Umfowabo mhlawumbe ukunginikeza inamba kamfowabo. Umfowabo niyaxoxa naye. Mfowabo ngeke ngam WhatsApp nje akazange ngiphinde azaza ngiphendule kuselokho ngixoxile naye ukuthi ifona sikhulume 097 63 Angayibizi bazoyizwa phela abantu ngoba une mic lapho nje. Okay. Ubani igama lakhe? Uzox. Bani? Zox. ZOX. Ngathi busy ke le. Asibuyele kubaba wayo ke straight futhi again. Bhuti kunjani? Bhuti. Bengicela mina wethu ungiphe nje indlebe kancane mfethu uzuthi ngifuna ukuthini bese ke mhlawumbe ubuye uyivale ifoni. Ngiyakucela nje ungiphe isikhashana esincane. Usekhona bhuti? Yebo bhuti. Hello. Bhuti. Hello. Hello. Bhuti. Hello. You have reached the mail. Okay. Sami number yengane mhlawumbe ngangena wena kuthina ayingeni. Okay, lo mfo ukuyicall lo omunye wabo. Asizame inamba yengane ke futhi sibheke ukuthi mhlawumbe yona ingangena yini. Alright. Angiyibizi bafisa izozwakala lapho. Okay. Siphinde sizame futhi lo yona ke ingane le straight. Yeah, manje. This is the answering service for. Iseyihlahleni la ikhona. Siphinde sizame ubaba again. Bhuti. Ngiyeka kodwa. Mfowethu kunjani? Ngiyeka kodwa. Bafo ngicela ulalele ukuthi bengifuna ukuthini kuphela. Ngisho ungangaphenduli. As long as mfowethu uzwile ukuthi ngifisa ukuthini. Ngicela ungiphe ithuba mfowethu. Hawu. Usuku. Angizwa bhuti. Uqhwala wena. Bengicela ungilalele mfowethu, ngicela ungilalele ukuthi ngifuna ukuthini.
Usaka msulu. mhlawumbe into ezokusiza. Yona. Hello. Ngalele bo. Webhuti mfowethu ubadla ubhimi londo bana ubhimi londo nginomfowethu mfethu lana enginaye kahle kahle unesifiso mfethu sokuthi ekwazi ukuthi ekhulumisane nawe mayelana no double T's ngendlela achaza ngayo uchaza njengodaba olumhlukumezayo kakhulu and ubone ngazothi impilo yakhe inokuphindela emumva ngenxa yalelo daba but wena unawo amandla phezulu kwalodaba ngoba kahle kahle into ethinta ingane yakho le ekuthiwa wayirape ubafu uthi yena uyafisa ukukhulumisana nawe akuchazele ukuthi kahle kahle lento ekukhulunywa ngayo akayazi but ithuba akakaza lithole lokukhuluma nawe but uba wena mina bafunga uThabiso kaCele ngisebenza kuhlanga media i-channel le yazi uzoba nenkinga yazi yebo angento ngayazi yazi ngifuna ukuzwa lapho ke bafu ukuthi ngiyakuzwa ukuthi uthi ngiyazi mhlawumbe iside lakho lithini elani elale ndaba engiyikhulumayo ukuthi ubafu uthi uyafisa ukukhulumisana nawe mayelana nodaba ngoba kubhlungu kuyena ukuthi waboshwa eboshelwa into anesiqiniseko sokuthi akayazi futhi afisayo ukuthi ngelinye ilanga leyo ngane ekuthiwa wayirape ikihlale phansi ikhuluma iqiniso elisenhlizweni yayo mayelana nalelo cala ngoba yena uyazi ejuleni kwenhliziyo ukuthi akakwazi lokho ubaba yebo baba usilungu ngubaba wena ubaba wengane ubaba uthi ubaba wengane umngane wami futhi yena uyini ngimina uthi umngane wakhe imaka webaba ngizomnika nje into ujabo omncane yazi yebo ungayi kakhulu yebo lo muntu okhuluma ngaye unenamba yami umngane wami yes mina ngihlala eShaka ngithi yes mina ngihlala eShaka ngathola umsebenzi kephi eMtuba yebo yazi le enzeka ngikho mina endlini ingane ehlala zona yebo ngisemtuba yena njengomngane wami akangifonela kenze lutho ngoba kwafanele engifonele uthi nawe webafo nakho phela ngathi kanje lutho angifonela uma ngibuya futhi ngabuya sengibuyisa lo daba ngaye kumsebenzi uma ngifika endlini yena futhi asikuthi kakhulu uhlala kwezendlu yebo akangithinta ngenze lutho into ayenzile vele wabaleka ohlala kwenye indawo manje fangithinike wabaleka wahamba ohlala kwenye indawo mina fangithinike yes uthi ke ngokusho kwakhe bafo into yamenza ukuthi abaleke kwaba khona isimo sokuhlaseleka wabone ngathi uthi akaphephile yena nomndeni wakhe wayesebona ukuthi akasuke ahamba ohlala kwenye indawo ubhuti lokho manje bese close kakhulu naye uyasho bafo uyasho yena uma 20 yafika mina angithi angekho mina and ubazi sevela ngekho yes yes okusho ukuthi ngamanye amazwi bafo wena nothi ukuthi yena nokukhuluma naye uyena fanele emfonele yena ukuthi awunakho uthiwa kanje yena wathula futhi bethula futhi inhliziyo phela enecala ayithola ukuphumula ngithi inhliziyo enecala ayithola ukuphumula indaba engifuna unenamba yami besikhuluma zonke insuku naye ukuthi ubuya nini bafo kanje kodwa hlakwenza lokho hazo ngithinta angazi mina no webafo mina ngifuna ukuqamba manga lento oyishoyo ukuthi bengakufonela ingane nami ngimbuzile ke lonto ukuthi njengomngane if kwenzeka mhlambe wehlelwa besikhuluma insuku zonke ukuthi kanti ubuya nini bafo kodwa ukwenza lokho hazo ngifonela ukuthi okay angazi bafo mhlambe ngeke ube nankinga noma uzoba nenkinga ngifuna uqale ngibuze kuwena kuqala ukuthi ngoba njengamanje njengoba ngikhuluma nawe ukhona la elokhuzeni unami but ngiyafisa bafu ukuthi eyisholo yena ukuthi kwakubangelwa yini ukuthi engakufoneli ngoba ukhona la eduze kwami amnikele okay Kibe njani mfethu angikho right unomjwayela wena mfethu ngibhala ngoba mfethu ngifuna ukuthola iqiniso ukwenzakalani because ngaboshwa ngaboshela into engayazi mase ngibuyile ngihlangana nawe emgwaqeni ngikubingelela awuvumi then emva kwalokho ngathola ukuhlaseleka ngase ngithathe ingane ngahamba which is the day kade ngiboshwa uDani wayesanda ngilungisela iglass ewindi engangithaka ikhokha which ngiyakhumbula ke nawe wawazi ukuthi ngangihlezi ngimbelesela ngihlangana naphi nalo nto manje ingakho bengithi ngifuna ukuthola ukuthi kwenzakalani ngempela hayibo ukundabuza mina ngingekho nje
Shuthi siyafana ke now because ukuba nginayo inamba yalezi izingane ngabe mhlawumbe izona ichaza iqiniso because ngiyazi ukuthi nawe awulazi iqiniso ufana nami mhlawumbe uyafisa ukulazi kodwa I'm quite sure ukuthi izingane noma leyo ngane leyo wephi mina ungazongithola kabi yazi ungazongithola amasebe mina ngeke ugqeze endlini yami uthumeze kana ukuthi ngithola amasebe yazi yokubalekile wena ngikubamba mina ungithola amasebe mina no mhlawumbe ngithola amasebe ngitshela kahle webafo mina ngiyaxolisa futhi ukuphinde ngingene futhi ngingene emadevini ayi yeah yona le ndaba mfethu ayikho lula kangako angifuni ukuqamba amanga ayikho lula kangako ngabe ngcono mhlawumbe ukuthi kube kuthiwa mhlawumbe ubafo nje bekhuluma kanje njengoba sikhuluma naye mhlawumbe bukhona ubufakazi obuqanda ikhanda obushoyo ukuthi ngempela why rape ingane and ukuphela kwecala elikanje akukho lula if ubufakazi bonke bukhona ngoba ukube kuthiwa ngempela lo bufakazi obulapha kubona uvela njengeqiniso angicabanga ukuthi ngabe waphuma nama ngibone kanje kodwa futhi enye into ithi ukube kuthiwa unga-attend kwabo kuyakwenza ukuthi icala liphele ngoba ba-attend okusho ukuthi abanayishoyo into abayikhulumayo noma abanandaba nento abayikhulumayo kuningi esingakusho yabo kuningi esingakusho and manje umbuzo omile bafo uthi yini eyayikwenza ukuthi ungakhulumi naye ubafo ingoba ngaboshwa kungazi waphuma ejele ngaphuma kulo 3 weeks ngathi bangihlala ngimbingele futhi mhlawumbe sasingaqala lapho ukuxoxa basabingelana sathi masihlangana nje ehla mina ngibuye ngoba ngiphuma u2 ngomgqibelo wangihlinela umuntu wafuna ukukhuluma nami cha kodwa bafuna njengomuntu yabona umbuza ubuza uthi ubafuna inamba yami kwangana ngangifuna ngalo ukuthi uzohlangana naye ukuthi uma uphuma ejele nje ucabanga ukuthi hey le ngane kuthiwa ngirepile ingane kaSibani bani ayingeke yemfethu yazi lana ngizwa kuthiwa ngirepile ingane yakho la yazi bafo lonto le ayikho mfethu ungalaleli lento eshwile labo bantu ayikho yazi ngikulindele even akuyena kumngane wami mhlawumbe uzofika kumina ejele ezothi mfethu ngizwa kuthiwa okay phela yazi nakumele uyikhumbule bafo kumele ukhumbule ukuthi ingane yakhe iwumenziwa ngendlela ekushiwo ngayo so ke vele lo muntu ukudinelwa kukho lulu ukuthi eze kuwena but wena njengomuntu owaziyo ukuthi awunacala kulula ukuthi uye kuyena uthi mfowethu lento eshiwo la ayikho iyeke lento ungalingi uyingene lento kayikho sidalo lento ekhulunywa la yabo ibhodi kwangekho lula awazi kwangekho lula ngendlela okwenzeka ngayo abo manje message ngabaleka ngazi ukuthi ngabaleka ati ngahamba nomndeni ngoba sengihlaseliwe ngabuya nje esitokisini ngabuya ngahlala endlini ngavuka ngemsebenzini sahlangana hayi umuntu asikhulumisani naye ngoba ukuhlaseleka futhi ngazo lezo nsuku lezo njengoba namanje umuzi manje lamagama usazokubamba yebo yonke lonto leyo engangiphethe kahle awuthi siphinde simzame bafi ilokuzana icase ejulile akasayibambi manje phone no kodwa ke aleke qinisele ngaveli ke emhlabeni ngisho ukuthi usufile liyavela end of the day kuzovela iqiniso ngisho sengifile lovela kodwa iqiniso ukuthi kwenzakalana no bafo mina ngifisa ukukunikeza ithuba lokuthi ukhulume nomphakathi wangakini ngoba ngiyacabanga ukuthi umphakathi uyabuka uyabo ngiyacabanga futhi ukuthi into ezohamba futhi le iyofika nakubona abakubo kwengane mhlawumbe engagcina ifikile nakuyona ingane uqobo uyabo ukuthi mhlawumbe uyikhulumela okusenhlizweni yakho nokufisayo mhlawumbe uzikhulumela nje wena bafuna abantu ucela ukukhuluma mina sijuzi mina ngixolile ingane ngixolele ngoba eyayikwenza ayikwazi which is ngiyazi ukuthi mhlawumbe khona ayithumile kodwa ke noma sinokudideka ukuthi asazi noma into eyenzeka ngafaniswa noma ayenzekanga kodwa ngiyibona ngathi ayiplaniwe because ngangixabene nomunye oyilunga lomndeni wakhona
ingakho ngiyibona ngazi ukuthi into engekho eyayi setup which is futhi bajika basa attendi ecourt njengabantu abangibophile phela kumele befike enkantolo futhi ke wes kunofakazi ekuthiwa bawu5 akusafiki ngisho edwa noma bawu2 mhlambe ke bezovela ke bona ke beshaba kushoyo ngoba kunalento esemqondeni ekubantu which is ayikho ubabwayo ngeke ngize ngimblame kakhulu nami ngadinwa vele kuyingane yami ekuthiwa yenzeka ukuthi kodwa ngiyafisa ukuthi understand athathe ayibukisisa ibhikisisa futhi aphinde ahlale nezingane zakhe ayibuzisise zimtshele iqiniso ukuthi kwenzakalani angifuni inkokhela angifuni benze lutho no angifuni bengikhokhele lutho angidingi lutho ngidinga nje ukuthi kuvele iqiniso kuphela iqiniso kuphela kahle njengoba kwabana le rape kwaqala kwagqekezwe endlini ngendlela asho ngayo ya laphana ngangibalelwa izinto ezu4 ukugqekeza ukusabisa ukutshontsha i-rape babekubiza nje bekuhlonisa kodwa kwaku4 charges wona kodwa kahle yabo which is lento engiphatha kakhulu abakabathi sibongo bona abakasibiya yeah nina mhlawumbe bakasibiya makuwukuthi iyafika lento kunina ngiyafisa ukuthi mhlawumbe nibe naso isibindi so ukuthi nizovela nani nikhulume mhlawumbe iside lenu ma kubiza ukuthi mhlawumbe ubafa bekhona nani nibe khona mhlawumbe nayo ingane uqobolwa ibe khona kungangijabulisa kakhulu lokho ukuze kuhlanzeke igama lomunye umntwana makuwukuthi ngempela akenza ngalutho because angikwazi ukuzoma la ngithi mina umfowethu akenza ngalutho ekubeni nawe uyangixoxela it's not like ngangikhona nami but ngiyafisa uma kuwukuthi nani niyafisa ukuthola iqiniso elimsulu ukuthi ke kuzohlala phansi ke siyikhulumeni lento mhlawumbe naye ingane ibe khona umuntu una 23 years sezenzela yonke into lo muntu lo angeza naye azokhuluma iside lakhe ngoba kuyavela ukuthi enkantolo azange nize nivele ekwakumele nivele nani nibe khona enkantolo phela ukukhombisa ukuthi ngempela lonto yenzekile anangeze lokhuzeni enkantolo akekho umuntu ongavuma ukuthi kudlwengulwa ingane yakhe noma kudlengulwa ingane yakhe kube ngabe udade wabo bese emva kaloko mase litholakala ithuba lokuthi kuboshwe umenzi wokubi bese enkantolo ungayi uma kukudla lonto yenzekile ngempela unyaka wonke uziyophela golokoqo ningale attend icala so angimphikela ubafo kodwa yena uyazi ukuthi into yakhe akayenza njengoba ekhuluma nje but ngiyafisa ukuthi ngizwe iside lenu nani ukuthi nina okuphi enikwaziyo yabo ngiyazi bafo sikhulumile nawe but nawe ngokuzidinela kwakho nanokuthi mhlambe sikukhulumise into obungalendele ukuyikhuluma ngesikhathi mhlambe nawe uzijabulele siyaxolisela kakhulu lo siyafisa kodwa ukuthi kube khona ukuhlala phansi nokukhulumisana ukuze lento siyilungise ngendlela eright ubafa beke iside lakhe nani nibeke iside leni nezingane ezazikhona ngalelo langa lapho kuleyo ndle yaqhaqezwa zikhuluma iside lazo nazo ukuze sokwazi ukuthi sidlule kulento nomphakathi ubafa umbuke ngendlela eright uma kuukuthi akanacala nansi khole la ngabe ubani yebo sabona yebo okay angazi ukuthi lo ufona le number le ayikho kule number engiyifonela athi ayikho yeah ngicabanga kanjalo bafangazi uyacoliseka kodwa no hayi ngiyabonga kakhulu no hayi mina ngicabanga ukuthi ukubona ngivula izandla ukuthi yes noma yini umuntu engangifonela ngoWhatsApp esikhuluma edinga ungibona ngizofika la khona sihlale phansi sixoxe kodwa ngiyafuna ukuthi ubulungiswa benzeke iqiniso ugcine livelile makuwukuthi mhlawumbe abakasibiya bazobuka la ngicela bengithinte la inamba nethi 078 53 085 25 078 53 085 25 khona sokwazi ukuthi sizohlala phansi nje kanje siyikhulume mhlawumbe sobe sesiyikhulumela e-studio sibone ukuthi siphuma kanjani kuleyo talatiye nengane futhi bekhona izikhulumele yona ngokwayo noma siyithola inamba yayo sikwazi ukuthi siyifonele mhlawumbe ubaba waye khona sikwazi ukuthi le nkulumo siyikhuluma siyiqede nje kwaziwe nasemphakathini ngalapho ukuthi ubafuna licala noma kanalo siyabonga kakhulu xebu